baphaphama sekukhona umthetho esiswini sesiyamara umthetho yabona ke oxerotri umthetho the angeke sakora ke igoli lapha ngena ungcobo ke bese ngimbiza ngeengubo zodwa inkosi Mpheni hayi inkosi Mpheni bese ngithi ayingubo zodwa. Sanibona bafethu igama lami uSanele aka uDonso Nkabi. So bafethu sithi welcome back to another video. Bafethu this is the starting 11 namhlanje bekudlala iKaizer Chiefs versus iKruger United. Niyayazi iKruger United bafethu the newly promoted side eze yashintshiswa ilogo ngenxa ama stars. Kodwa sikho ke lapho bafethu. Before we get into the video, please don't forget to follow us on YouTube at starting 11xi. So njengenjalo bafethu niyazi ukuthi ngihamba noSibuda Libuda angihambi ngedwa Sibuda uhamba kanjani? Ishophu kunjani? Ugrand. Hayi mnandi masweti. Hayi bafethu izolo amakhosi akore 3 goals awine 3-1. Amakhosi awu 3 ikore Flavo da Silva on the 7th minute ba equalizer iKruger on the 45 minutes 45 minutes added in the first half. Then wabuya uDuba ngo56 wakora wabanika lead waphinde washaya ibrace ngo66. So bafethu congratulations to Kaizer Chiefs, congratulations to the players. Sibuda ubona kanjani umdlalo? Nginibingelele sesikhona starting 11 sibonga umdalo sesigcinile. I know bekwama i-warm up game njengala amanye ukuthi hayi kusavulwa ileague la. Usho kanje kusavulwa ileague. There's nothing hectic. Ngeke sisho ukuthi hayi yabona ubani isigxeka ubani ukuthi akenzanga kahle ini. Kodwa nje iKruger first half isuke ngathi yathi ukujwayela ukuthi uref la akayipunish kuma fouls ewakhomithayo. Nanokuthi ibihluleka ukubreaka idefense yeChiefs. Behamba umdlalo weKruger masefikile lapha uthi sekunabadlali abayi3 akasakwazi ukuthi no angithene back ngiphasela abadlali basesiswini sevikekile bese ilimaka iChiefs ingaki ngazange ithole that much ama shot on target. Ngapha kwiChiefs ke niyazi ukuthi khona istriker uDa Silva. Wele ke usaqala ke umdlalo ulitholile much of igoal khombisa ukuthi i-team enkulu experience yakwazi ukuthi iphonse ilead. Kuukuthi ke ngiwanazi ukuthi i-creativity ayikho that much lapha phambili. Bazamile ke laphana Chislett Bartman but beyingekho that top performance ukuthi bane creativity. Check ngangena igoal yaphaphama iKruger. Yaphaphama iKruger ya attacker yamaka. iChiefs azange sakwazi ukuthi ikorele likho up until 45 minutes. Lapho kungena kwaleli goal early bese kubheka kusengangena 2 goals. Baphaphamile abafana badlala abafana. Nanokuthi bashayile lento ukuthi abayibreakanga iLokhojana I defense yeChiefs. Last minute we added time is equalize ukhele kamnandi fana iboxing ukhele kamnandi la yongena ukhatha njengosaka uzabela into kaSaka lapha equalizer la yongena le kwi far post hayi azange awushayile impela hayi ikoriwe hayi njeba ayibona yabo. Second half bazumekile bazumekile uTheo mayelishaya uDuba kwama bephapha. WhatsApp yabona lo coach ofikile weChiefs bazolithola abadlali ithuba lokudlala okay The Cruise hayi bazolithola usubstitute uthe ngangena umthetho ngabe ukuthi ngeke isakora le team iKruger hayi ngeke isakora yabo. Wangena noDuba ngabona ukuthi ke hayi ke ziyashintsha izimo manje ziyashintsha. Uthe ngayikora uLokhojana uDuba igoal korele uDuba lapha hayi bese kufanele ikore iChiefs lapha phela uDuba bacishe balingane nazo lezi ntwana bayakwazi ukumatcha ipace
yakhona yaliqo yaphaphama ke iCrook ithi kungangena igoli bephaphama hayi bekufanele iChiefs League bagwaza phinde bagwazela ukuphaphamana baphamana kusho baphaphama sekukhona umthetho esiswini sesiyamara umthetho yabona ke Oxford umthetho angeke sakora ke igoli lapha ngena umngcobo ke bese ngimbiza ngeengubo zodwa inkosi ngiphela hayi inkosi ngiphela sengithi ayingubo zodwa futhi uzolokuprovelile ukuthi hayi cha hayi wabuya wathopha umngcobo enye into engiyibone ku Da Cruz uNdlovu committee foul wathi ukufawula umfowabo uNdlovu kunoNdlovu kweCrook lapha esibonile lapha ezethele card yabo wajaja no yabona kuyilo card hayi bekuyi dangerous tackle ngoba uqhamuke esethi walmisa futhi nebhola wathi kanje wafawula umdlalo wathola icard wabona uDa Cruz ukuthi lo angathola ipossible red card ingakho nje second half nje azangasanana wamkhipha wafaka uLokhujana akenzanga njengama coaches yabona ke laba abayiLokhujana bamnika isikhathi eside inde bangawubona uwrong owenziwa uNdlovu lo ucoach kungenzeka ukuthi next game umthetho waqala igame usabafunda ama players akhe so uNdlovu must leave this thing leyanto leyana mufuna ugraph you have to time your tackles wazi ukuthi uthinta yabona ngoba manje musuthinta umuntu ibhola sengasekho sekuyirough leyo suyidlala and you will cost your team yabo uzoyicosta ngempela team uzoyidlala leyo rough game iqala kuvela uthola i-red card dliwe team uthola i-red card nje kuthiwa no this is a dangerous foul wenza lezo zinto you have to time yourself yabo you have to time yourself uzithayime abona uKatsande wayekushaya impela kodwa wayelithola ibhola ayekushaya impela ushtaka ngale kodwa ibhola wayelithola yabo wayekure kokukancane yabo kodwa wayelithola ibhola that's why he used to get away with these things ukuthi hayi uzokubhanqa nebhola impela uzokubhanqa nanempela yonke yes manje uNdlovu ushaya umuntu ushaya indoda ibhola limdluli yabo he needs to work on that uzohlala ebenchini mangibuka mina lo coach kodwa usabafunda abadlali bakhe ngiyacabanga ukuthi basazolithola ithuba lokudlala ovele eBhayi yasasishutha lo coach ufuna ukubona ukuthi ubani wenzana egroundini ubani udlala kanje ngazathi favoritism angeke azabe nayo ngibona isubstitute yakhe ngisho mina ukuthi hayi cha iKaizer Chiefs yenze kahle izingane vele zenziwa nje zishawe nje izingane zishawe nje izingane impela nje nwahlohla amagoli then kona ngeke sisho okuningi ukuthi hayi ngoba sebefuna ukuyisha ngePayflex nje ileague sekuthiwa ayithathu kuzobonakala nawe ukuzathi league ngePayflex kuthiwa iphele manje league hayi madoda hayi early madoda but I think they had that games against Mamelodi Sundowns imidlalo yesiyathu Chiefs yes kusazoshipha utsotse that is where the real test is so nango October there's a Soweto derby and the MTN 8 kusazoba khona nama big games anzima ngithi ke iMTN 8 izonika ocoach ukubheka isquad sub so that makubuya makudlala igame elithi useyazi ukuthi ngidlala i-tough game ngifaka obani so bafethu siyabonga bafethu please don't forget to follow us siyabonga uthando bafethu nasifollowa nasubscribe nakomenta interaction bafethu sikuthanda kakhulu lokho so bafethu ningapheli amandla wela sinyathela khona bafethu please voice out your frustrations bafethu yabo yayizi customer service yami nangenyanga yes hayi bafethu danke siyabonga